kube nani. Asike sivusane kulokhu okulandelayo. Kukhona amagama esiwasebenzisayo kanti lawo magama asuke enenhloso ukuthi asetshenziswe ukuhlukanisa umuntu nje nomuntu osuke senobudlelwano nomndeni. Ake sibuke igama lokuqala ukuthi umkhwenyana. Umkhwenyana umuntu osuke selobola noma eselobole. Kodwa namhlanje thina esibadala intombazana once yanikhombisa umuntu ehleka naye bese simbiza ngomkhwenyana. Kanti kukhona phela umuntu ohlekisana naye uqala beyisoka. Uyothi mase evele ekhaya ezokhokha. Asikhumbuzane hayi ukuthi uzohlawula ngoba esekhulelisiwe cha. Noma ngahlawula uyoba yisoka mabesathandana aze afike azokhokhe lapho ke sesingambiza khona ngomkhwenyana. Ake sivusane nje sinciphise lamagama okubiza abantu abahlekisana nezingane zethu ngabakhwenyana. Okunye futhi esikwenzayo thina sibadala ukuthi uma ongizalayo ingane yami ithi kuyena ugogo bese uthi la ekhaya sonke asisambiza uma ngoma sesimbiza ngogogo. Masingabantu esiyaziyo imvelaphi yethu nokuthi umlomo uyadala. Lo muntu osumbiza ngogogo wakho wena abe ekuzala awuboni na ukuthi mhlawumbe unciphisela izinsuku zakhe zokuphila. Okusho ukuthi umama wala ekhaya ozala mina akaqhubeke nje abe umama ukuthi izingane zami zona zimbize ngogogo. Nakhona lapho umuntu ozala uma wakho noma ubaba wakho uyabizwa ngokhulu. Kuyothi ke lo ozala ukhulu wakho busumbiza ngogogo. Olandela lapho ubizwa ngokhokho. Ake silungise nje akho into engaba buhlungu kulento esiyenza ukuthi uma wakho ahlale uma wakho nje njalo noma uthi unengane eziningi kangakanani kodwa akahlale umbiza ngoma. Bese kuphinda ke futhi kuba khona labantwana abafana labagcwele emgwaqweni abasibiza ngomalume. Umalume umuntu ozalana noma wakho. Umalume umuntu ozalana noma wakho. Wonke umuntu osemgwaqweni osemdala kuwena angaba ubhuti, angaba ubaba, angaba umkhulu wakho. Mbize ngegama elilona. Singavumi ke izingane zambe sibiza ngomalume especially lezi eziwosikhothenyana. Izo ngethanda usizomagama uncle. Kodwa phela nazo azizenza ngithi sesivumile ukuthi abamhlophe bashintshe ulimi lwethu. Ingane ezalo umfowethu isibiza umfowethu ngouncle. Kanti thina sasinendlela yokuthi khona ubaba omncane, khona ubaba omdala. Babeze bathi abanye khona ubaba ophakathi. Emzini emkhulu khona ubaba wasendlini encane, khona ubaba wangasenhla, khona ubaba wangezansi. Kusakhunywa kudala. Namhlanje ke ayisekho izindlu ezinkulu kodwa asigcine lento ukuthi ubaba umuntu ozalana nomfowenu akabe ubaba kuwena. Asenze njalo ke bantu bekithi mhlambe kuyobuya nesithunzi sethu njengabantu abampisholo. Amanye lamagama otimer olady izo zonke into ofuna sizigweme lezo. Singavumi ingane zesibize ngama-timer. Ukuthi baba father ngesilungu kusho ukuthi umuntu okwazi ukuvikela umndeni wakho, okwazi ukuphilisa ubaba lo. Masuthi timer ayisena meaning. Nale olady intombi endala mhlawumbe ungasho esalwazini ukhulu wakho noma ugogo wakho. Kodwa umama okuzalayo angabi olady. Siphinde futhi laba esibathathile abasiganile sisibiza bona ngomama. Unkosikazi wakho la, is your wife. Unkosikazi ungambiza lephi igama kodwa elibheke kulesimo ayisona. Ukhuluma naye amadoda, umama usengibizile sesilahlekile manje. Umuphi lo mama ukhuluma ngayo okuzalayo noma lo othandana naye? Asilungiseni ke bantu benkosi ukuze sikwazi ukuphila sizigqaje noma uthi usenza isilungu
a brother kababa wakho, call him father, not uncle. Akube njalo bantu benkosi.